umusa ayibo kikiza bo Nkulu awu umusa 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 wanele bonke Ngicela samukele umama wethu ngicela simshayele izandla kakhulu. Praise God. Right bazalwane, without any waste of time siyabonga kakhulu ukumbona obana abajabula ukubona umama wethu kade samgcina. Praise God. Right, ngicela shayele udokotela izandla phakathi kwethu ngegama lika Jesu. Ngiyanibingelela abazalwane egameni lenkosi yethu Jesu. Noma nje sengihlubukile labafana belate nesound. Sorry nibazalwane. Kodwa uNkulunkulu benitest ukuthi niyakwazi ukusonta without sound. Ngoba kungenzeka nithi niyasonta kanti nisonta sound. So abefuna ukunicheck ukuthi ngempela niyazi thina kwisithelo siyasonta without sound. Bazalwane I'm back. Abazalwane abaningi abasonti. Yazi ngibabambe nini? As it last week or last week now including wena bungekho so ngeke kube neanswer umntade ekhona ubheshu umbelu so angeke ngikubuze wena ngoba bungekho ngibabambile abazala njengoba namhlanje futhi ngibabambile bebengazi bonke ukuthi ngiyeza wonke umuntu wazi ukuthi umkhulu akekho umkhulu akekho lamalanga mina ngingena anytime angisafuni ukumemezela yabo nje nasema radioweni mangizongena eradioweni ngeke ungibone ngipost nakusasa ngiyangena futhi eradioweni lutha ngipost ngiyithulela nje kuthi bese ngiyithulela amen bazalwane next week kune service esinayo ethe ukuba nkudlwana sizobe prepare lithi iBhayibheli uJesu mayingena ezweni laseJerusalem wendlalelwa amasundu phansi ngoba kunelizwe ayisengena kulona kumanje bazalwane kulabazalwane ababizelwe ekuthandazeni kodwa balahlekelwe idirection uzokhumbula lithi iBhayibheli uJona uyathunywa kuthiwa Jona hamba uye eNiniva uJona akayi lapha athunywe khona uqonde entalashishi amen bazalwane kunabantu ababizelwe ekuthandazeni kodwa bayilahlile idirection bahamba indlela zabo kunezinto esizoyicorrecta next week la sithi thina sizondlala amasundu silungiselela kuye emanzini uzokhumbula ukuthi kunento esayivumelana nani sathatha isivumelwano sizondlala amasundu sithi Nkosi sesizwile ushilo sasifuna ukuyakhona emanzini yini esiyoyifika emanzini kunezinto zakho kumele uyithathe kune direction esiyokukhipha kuyona abanye benu nithunyiwe nithema nithunywa naseniyaphuma kwidirection uJona uyathunywa uthunywa eNiniva uqonde entalashishi lithi iBhayibheli wangena emkhunjini uthema ingena emkhunjini kwafika umoya omkhulu wavunguza umoya mawuvunguza umoya lithi iBhayibheli uJona ngaleso sikhathi wayinjani wayilele bayamangala bayadideka bonke abantu ngoba umkhumbi wasowufuna uqina njengamanje bazalwane semkhunjini uma semkhunjini kunabantu ababeke inqole wrong kufika umoya omkhulu uyavunguza uyabachitha umkhumbi siyababona bayachitheka uhamba uyabalahla umkhumbi bese ngiyafika mina ngiyabuza ngithi nilele bazalwane aniboni nilalele bese nina nathi mkhulu asiyene emanzini asiyolanda amandla emanzini kunalapho kumele siye khona emanzini sangivumile lithi iBhayibheli mayivuswa le ndoda kuthiwa vuka uthi yena hayi yimini inkinga la inkinga yimina khiphani mina kulomkhumbi ningilahlele ngaphandle ngithanda incwadi ka1 Timotheo 6 evesini ka10 ikhuluma ngemali 1 Timotheo
uzokhumbula Timotheo ba u2 but uvula 1 Timotheo 6 verse 10 ikhuluma ngokuthanda imali. 1 Timotheo 6 verse 10 ikhuluma lencwadi ngento ejule kakhulu. 1 Timotheo 10 verse 6 usuyitholile? Thatha naye izosheshisa le. Funda ke 1 Timotheo 6 verse 10. Chapter 6 verse 10. Yes. Awuyifune yami. Funda naye nje. Ngokuba ukuthanda imali kuyimpande yakho konke okubi. Abanye ngokuyifisa badukelwa ukukholwa. Bazigwaza ngeminjunju eminingi. Nizwile? Akusho mina. Bazalwane neBhayibheli maybe imake sis. Maybe bazothi leli libhalwe yimini. Awufunde lakho. Bazalwane 1 Timotheo 6 verse 10. Uzokhuluma. Kunabantu abalahlekelwe izinto zabo bazalwane. Zalahleka ngokuthanda imali. Kunentombazane yakhuliswa ngenye indlela ekhaya. Wakhuliswa kamnandi umntwana uthe mayihlangana nabangani abarongo kwamlahlekela ngenxa yokuthanda imali. Kunomuntu oyithole esenza izinto ongamela zenze ngenxa yokuthanda imali. Kunomuntu okhule azi ukuthi ngiyasaba ukubona abantu bedayisa umzimba kodwa wagcina sewudayisa umzimba ngenxa yokwenzani ngokuthanda imali. Imali uyithola isikwenzela izinto ezingekho right. Kudala besazi ukuthi Exodus 20 iBhayibheli belithi ungabulali but ukubulala abantu sebekuthatha kalula ngoba bafuna imali. uJesu wadayiswa ngo 25 cents. 25 cents. Funda yakho ngizwe. Akakayithona. Shuthi lami libhale ngendlela yalo. Shuthi ibonela labo libhale ngeyabi indlela. 1 Timotheo 6 verse chapter 10. Amen bazalwane. Next week ngomhla ka21 bazalwane siye emanzini. Wonke umuntu kuyofanele ukuthi agqoke umNazaretha wakhe. Ngicela ukuthi utshele umngane wakho ngekho ukuthi hayike lwafika lolo suku. Usuku esiya kulona bazalwane akulona usuku leZayoni. MMI. Decide sisazoxoxa nabafundisi ukuthi siye empophomeni noma siyolwandle. Isikhathi esiningi ngijwayele ukungasho. Nibone ngokuthi ngithi mina itekisi ayibhekele iphinde ibhekele siyongena but sonke siye emanzini ngomhla ka21 kushiya ukuthi ukhokhwa malini 150 khona omunye umuntu uzothi hayike usefuna ukuyothunga isuthu ngo150 wethu lotho awuyiniki even mina inikwa udrive. Amen bazalwane. Inikwa bani udriver. Okay bazalwane uthi umfundisi uBheshu imali bacela ukuthi niyikhokhe ku6 ninike yena ukwenzela ukuthi sazi sibalo wonke umuntu is entitled to go. Wonke umuntu bazalwane ngizobe ngilolo suku nje impela angiyindawo nami ngiyonifaka niyofakwa yimina. Uma ngizonifaka emanzini yekeni lento ukuthi umkhulu usibulalela emanzini. Angikaze ngabulala umuntu emanzini, angikaze ngapress umuntu ngambamba intamo ngena angiyenzi leyo nto. Kuphela kwenziwa lokho makuthi kunamadimoni avukayo. And I believe ukuthi amadimoni mayevuka usuku ungazenzisi but mawuzenzisa yosho ukuthi ayi bacishe bangibulala ngoba wosho ukuthi khona iplan ohlala wena uyenza. Uhlala uzenza ngathi uvuka umoya kanti ayikho lento yakho. So ke bazalwane siye emanzini. Mawufika emanzini kuthiwa emagameni amathathu elikayise nelendodana ufakwa nje kawu3 kamnandi nje. Mawufakwa emanzini funda ukuyithandazela. Mawungena uyikhulekele wena uphinde ungene uyikhulekele wena. Ungabona usubanjwa ayifuneki leyo nto. Usuyitholile useyachetha nabangani bakho usikhohle ukuthi sesontweni. uNkulunkulu mawazi wafunda lo muntu yabo uphethe amafoni awu6 neBhayibheli nenotebook usafuna uvula iverse eyodwa. Ngokuba ukuthanda
ukuthanda imali kuyimpande yakho konke okubi. Kodwa wena omuntu kaNkulunkulu zigcine kulezi zinto. Futhi ulandele ukulunga. Yeah. Inkolo, ukholo, uthando, ingqondo enokuthula, ukuziphatha okuhle. Nizwile bazalwane. Awuphinde bafundele futhi. Ngokuba ukuthanda imali kuyimpande yakho konke okubi. Impande yakho konke okubi. Kodwa wena omuntu kaNkulunkulu. Wena umuntu kaNkulunkulu. Zigcine kulezi zinto. Kulezi ezilandelayo. Futhi ulandele ukulunga. Inkolo, ukholo, uthando, ingqondo enokuthula, ukuziphatha okuhle. iBhayibheli lithi ukukholwa onganayo imisebenzi kufile. Njengoba ngisho kanjalo bazalwane, ukukholwa onganayo imisebenzi kufile. Every day wonke umuntu ufanele ukuthi mayilala noma ezesontweni ayihluphe ukuthi ukuze kube no red carpet ukuze sonke kwenziwa ngani. Ayibuza athi mfundisi sikhokha malini la esontweni? Athi umfundisi sikhokha 5,000 eSunday. Mfundisi ngicela uthathe 100 rand uyogcwalisela. Akekho ihluphayo. Sibuyela lana ekutheleni ukukholwa onganayo imisebenzi kufile bazalwane. Noma ungazuye kweliphi isonto, imisebenzi esontweni iyadingeka. Niyezwa bazalwane? Amen. Imisebenzi iyadingeka. Hayi ungahlala phansi. Ungahlala phansi. Imisebenzi bazalwane esontweni iyadingeka. Njengamanje bazalwane sibheke kuDisemba. Kunezinto eziwu3 engifuna ukuthi siyikhulekele. Kunale nyanga sadlula kuyona la esasithi sifastele impela ukuthi inyanga mayiphela sifuna ukubona ngoba nazo besebenza. uNkulunkulu wayenze ansa babuya abanye bathi mina sengutholile, mina kwenzeka ukuthi, mina kwenzeka ukuthi. Uyasho uBheshu uthi kunobaba uSithole all the way from eJoburg, imshayeleni izandla bazalwane. Siyabonga bazalwane. Nangu baba uSithole bazalwane. Okungijabulisa kakhulu ngoba uSithole ngoba bengile eZimbabwe ngize ngahamba ngaze ngawubona ngishuma wakhe. Ubusisiwe lo baba usenomama. Uma wakhe unacishe angazi noma 105 years. Uthe mayifika uma wakhe wathi lo mama sondela la mfana wami, ngasondela wathi hlala la. Ngahlala. Wathi yazi mangikubuka ngibuka amandla kuwena. Ngiwumama umthandazo, ngiyathandaza. Kunento evuka kimi ethi zonke izitha zakho ziyonqotshwa ngasinye ngasinye. Amen. Thank you Jesus. Wathi ungayeki ukuthandaza, ushumayele futhi uprofete. Lo mama wangikhiphela amaBhayibheli ihlabelelo yini we uyathandaza lo mama kungagcwala kule tafula le. Ziningi uthe suka lapho wathi kunengoma engifuna ukuhlabelela yona. Washo ukuthi ngenhlanhla uhlabelela umuntu ozaziyo lezi ingoma zakudala. Ugogo wayehlale ngihlabelela zona ingoma zesihlabelelo, angivulela ivesi. Yazi lo gogo sisipende cishe 45 minutes sikhuluma ngenkulumo yeBhayibheli. Angibuza athi le incwadi yayazi ngithi yes, le incwadi yayazi yes. So ngiyithandile le nto but ke inkinga ukuthi umntana wakhe akafani naye. Oh baba uSithole. Baba uSithole ufundile nje kuphela ngokwesikolo. But waseBhayibhelini hayi uma wakho strong kakhulu. Siyabonga kakhulu bazalwane. Kuthiwa kunobaba kade efike noplastic. Oh. Izinto zakade ifuna ukukhulekela. Salusa usondela ke nawe. Namhlanje bengizothi angifuni ukuprofeta. Ngizoprofeta kakhulu. From next week la engizobe ngithi khona sibheke eKhenani. Uma sibheke eKhenani siyongena yini sonke eKhenani. iKhenani esibheke kulona amanzi. Ngoba iKhenani ila kunezinto khona ezinhle zodwa. Siyongena yini? Lithi iBhayibheli kunabantu abangangenanga eKhenani ngoba bathi mabebuka uMoses babona umbulali.
uzokhumbula uMoses mayikhula wabulala uthe mayiqala ezobashumayeza efuna ukubakhipha ezweni laka-Israyeli nabezweni laseKhenani abamlalelanga abaningi ngoba babona umbulali. Kunabantu abazothi mabefuna ukukusiza ungabheki into uNkulunkulu abaphathisa yona ebese ubheka imisebenzi abayenze emaceleni kanti usuyilahlile idirection. Lalela into abazoyikhipha abazokunika yona. Yes. Abaningi benu ngeke bangene eKhenani ngoba basuke babuka isudu yami. Hey Nkosi. Ukuthi isudu ayigqokile ithanda ukutsheka. Jesus. Isudu ayigqokile uqopsi kakhulu. Ngeke ngiyongeniswa yilo umuntu eKhenani. Kanti njengamanje ngithi kuwena imoto isendleleni. Nansi lenqola. Amen. Imemnyango bangaphi labo abahambayo. Kunabantu engiyanabo eKhenani. Kunabanye abazosala. Njengamanje uma ngishumayela ngibona ibhodi ibhaliwe ithe Khenani kusele only 80 kilometers. Kunabanye abanebhadi abazosala sekusele 5 kilometers bese beyasala endleleni. Kaphela ungasala. Kunomuntu onebhadi ofana nomoba. Umoba uyatshalwa. Uthi mawutshalwa kufika isikhathi lapho ushiswe. Kuthi mawushiswa kufika isikhathi lapho sewuzovunwa, sewuzogenqwa. Ebe kufika isikhathi lapho usuzothatha umoba ufakwe kuphi etruckini. Usuyowenziwa ini ushukela. Maye wena unebhadi ngoba ufana nomoba othathwa wafaka etruckini. Wanebhadi usetruckini waphuma wasala emgwaqweni. Kunomoba waba nebhadi yathi truck imayimuva ku freeway waqathaka. Hey madoda, usurvivile lo moba from utshalo wakhula kwafika umlilo omkhulu washa wasurvive emlilweni. Izinto sezikushayile wabekezela sithema sesiphuma sesinqobile sesithi impela sesiyo celebrate manje sesiyohamba sithula ufakazi lithi iBhayibheli kunendoda eyathi mayitshelwa ukuthi hayibo uJesu lona uvukile wathi ngifuna ukukholwa ngani ukubona. uJesu umvezela amanxeba uthi hayi mina le ndoda mangiyisukumisa ngithe ngifuna ukuprofeta ngizomxoxela nje. Ngiyayisaba intobazalane engifika ngageza ngayo eZimbabwe. Ngiyawusaba umfule engifike ngangena kuwona ngageza kuwona. Ngiyawusaba ngoba ngiyezwa esigodlweni izolo mangifika ngahlala bafika abantu bahlala kanje. Hey, uke wathi uSpiya yemkhulu ngiyakusaba. Utheni manje? Ngajika nami ngathula ngathi iSpiya ngiyayisaba into engikhulumayo. Lo mndeni maybe usazofika futhi uthe uyeza inkinga uza ngale kwisithelo sika Jehova. Ngeke ngakhuluma ezinye izindaba ezibuhlungu kakhulu. Ngathi yabo manje ngiprofeti. Njengamanje sengizothula ubufakazi bomprofeti oKhehlelezi. I'm no longer a prophet. Mina sengiyasampula nje. Sengiyasampula. Lezo sengiyasampula ngenze ngispelele ngithi MTHUMBU. Ubani lo? Mthembu. Huh? Yeah. Oh, sengiyasampula nje manje. Sengiyasampula. Yezwa le angisaprofeti. Sipho. Yeah, we mean Asikale la Sipho. Namhlanje Sunday. Asikale Friday. Sipho. Ekseni. Udle ngo 23 minutes past 11. Udle ukudla kwaserenk. Thenga iplate. Uphuthu nenyama yemathi erenk. Yeah, kunjalo. Alright. Asiyeke ke lokho ukudla erenk. Ngomgqibelo. Yes, ngomgqibelo. Ekseni
20 minutes past 8 ekuseni uvuka waphalaza. Yebo kunjalo. Uthe usuka lapho uthe uqeda kuphalaza wadla iphalish lamabele, yabo impuphu le ngathi imnyama iphalish. Yebo kunjalo. Imali ubuyithatha phi le milimili yamabele? Wayithatha phi le milimili? Ngoba ngibona uguqile and mawuphalaza ubumile uthi phalaza mawuqeda lapho wabeka iphalish lamabele elimnyama elinempuphu impuphu le ngathi imnyama amabele. Wayithatha phi le mpuphu? Impuphu omkhulu. Wayithatha kuphi? Wayithenga kuphi? Angazi noma, kodwa ngibona impuphu emnyama engathi yamabele. Angazi ukuthi ubani wakunika yona noma wayithatha. Emkhulu inakho lokho into eyenzeka ngoba bengiphalaza nje, bekukhona into bengihlupha. Lalela asambe sithi ke futhi sihambe kancane. Kunontombazana ngizomsho igama, ngimsho igama noma isibongo noma ngikusho konke. Mkhulu khona kunjalo ikhona intombazana. Lalela ngimsho igama noma isibongo noma ngikusho konke. Manginankinga ukusho konke, kodwa nginqena ukusho konke. Ngicela ukuthi mkhulu ungakhulumi mhlambe ngoba khona abantu abamazi. Ngingamusha noma ngicela ukusho isibongo. Yebo mkhulu. In your life ungaphinde uthandane nomuntu oyisibongo sifanana nesakho. Ngizwe? Yebo ngiyezwa. Imistake enkulu uthandane nomuntu akamthembu wena. Yebo kunjalo. Ubukwenzelani lokho? Kunomngani wakho abathi usibusiso owakutshela wathi mfowethu lo muntu uma mthembu nawe wakamthembu wathi wena ayikho le nto sihlangane eThekwini ziyashaza yaphambili. Yebo kwenzeka kodwa ngangayimisela kwaba nje. Uyimisele kanjani ngoba kumanje kunenkinga? Usisi wabantu uyathanda manje. Enwafakile amazimba udade wenu futhi lo. Yebo qinisile. Lalela sekunenkinga phela manje esikhona. Akaza kutshela ukuthi ukhulele? Yebo kunjalo. Sukile manje inkinga. Ukhulelwe manje. Njengoba bekhulelwe. Kunento ekhulunywa udokotela engayizwa kahle. Uthi kungenzeka lo mntwana azale ekhubazekile. Yebo ushilo ngoba yihlo. Inkinga ukuthi wena njengamanje usuplana ukufaka igiyeli emuva, usuplana ukubaleka. Sengibalekile vele. Yes manje. Ayi. Urongo manje. Esinzima. Ayi. Sekulate manje. Sekulate straight. Ngiyakubona ufaka igiyeli emuva. Uthi uyacinga. And njengoba ubaleka kunomama uMakathobani osuthandana naye odayisa insangu ohlala eDube village. Yebo kunjalo. Indawo. Uye lona ohambe wakufunela umuthi emzinyathi wathi phalaza le ntombazana ikudlisile. Yebo kunjalo mkhulu. Makathobani iyeke lento ngoba sangikubonile. uMakathobani ohlala eDube village odayisa insangu merchant. Yazi manje kodwa ke sizohamba kancane. Uthi umoya ingcwele lo sisi ukhulelwe. She is 5 months pregnant and nagcina ukubonana ena 1 month pregnant, una 4 months ungamboni. Yebo kunjalo mkhulu. Ngimzwa esend SMS. Le SMS uyisende ngomhla ka8 January. Yini ekusendele SMS uthi happy birthday? Uyazalwa ngo8 January. Yebo kodwa ngisafuna kuyibona leyo SMS ngoba ngiyafuna ukubaleka. Ngiyabaleka. Yalifaka igiyeli emuva uyaspina. Uthi manje kunenkinga enkulu eyenzeka kuwe okumele siyikhulekele. Wena uke waya enyangeni wena. Mawuye enyangeni ngendlela owaxakeka ngayo wafuna ukuthwala. Yebo. Mawufika kule nyanga
uthi umoya ongcwele lenyanga uthi umoya ongcwele ngihambe ngendaweni okuthiwa iseGqeberha eEastern Cape lenyanga wawuzwile ukuthi nento yokuthwalisa uthema ufika yathi lenyanga kunento kumele ulale nayo kodwa ungaxoxela imoto wahamba wena uthi usawucabanga wahamba unomphela ukazi uphinde ubuyele khona ene namanje uya decide ukuthi ngibuyele. What if lenti yalala nami akusabi right? Yini ekwenza ukuthi ungafuni ukubuyela kulenyanga? Ngesaba ngoba yathi angilale nalento yayithi angilale nayo manje ngashaya uvalo kakhulu and angicabangi nokubuyela khona Wena kodwa ngiyafisa kodwa ngibuye ngishaya uvalo. Uthi umoya oyingcwele inyawo zakho lo muntu wathi mawuphuma uhamba wayithatha njengoba eyithatha kunento lokuyikhulumisa makayikhulumisa lento ikhona into ayibizayo eligama sipho uyakubiza mayikubiza uthi umoya oyingcwele kumanje ukulela umntwana sisanda umntwana wakho neminyaka ewu4 sisanda gama lomntwana lo angazi noma umntana wakho noma umntana omfowenu noma babathi ngizwa kuyigazi lakho sisanda umntaka bani hayi umntaka kabhuti wami lo kodwa ngendlela omkhonze ngayo lo mntwana umkhonze kakhulu. Yebo mkhulu. Wena yena umkhulisile ubhuti wakhe seshonile. Yebo mkhulu. Namanje kusemini. Ngizokusiza mangikusiza into yokuqala kumele uyoqala uyovala lwamnyango kahle owushiya ugahazile kulo sisi wesibongo sakho udadewenu ufike uvale kahle lwamnyango ngoba wathi mawugahaza uvalekanga kahle enihliziyo yakhe isakhala namanje lwamuntu uhlala ngaso sonke isikhathi egula kukhala wena uthi umoya oyingcwele mawuphindela kuye uphinde uyonqamula ubuhlobo ngoba njengamanje wathandana nodadewenu isibongo fanana sakho lo muntu njengodadewenu uthi umoya oyingcwele kwayimanje Khehle izinto zakho zimile uphelelwe umsebenzi waphelelwa yiyo yonke into kade uyenza wena izinto zakho zimile kanti nalo muntu makathobani othandana nawe udayisa insango vele ufuna ukukusebenzisa ngoba wena uyasatshwa ngisho nasendaweni manje kade babehlala bembamba inkunzi insango yakhe wena uzoba njengomuntu ongathi uzoba yisecurity. Yeah kunjalo mkhulu into eyenzekalayo 2019 wakwayidayisa yini insango wena waphinde wayiyeka? Yebo ngiyidayisile ngaphinde ngayiyeka nala yonke indawo nase emarenk bayangazi ngiyidayise yonke indawo bayangazi. Asenze kanjena baba wena usuqashiwe wena uyitshela ukuthi uzothandweni kanti usuqashiwe wena uyisecurity njengamanje hayi ukuthi usemathandi wena uthi ukwin love ufana nabanye abantu abayitshela ukuthi basothandweni kanti basemsebenzini khona amadoda ayitshela ukuthi ngiyathandwa kanti cha intombazana ibona ifem intombazana isemsebenzini sefemini nawe uyitshela ukuthi uyathandwa kanti cha wena uthewukele usemsebenzini bayakusebenza vuka emaqandeni masiye emanzini ufike uyezwa. Yebo mkhulu ngizobe ngikho. Ngiyabonga. Ngiyabonga mkhulu yonke lento bengingayazi kodwa sengiyitholile ngifika la enkonzweni ngicabanga ukuthi ngizohlala ngikhona la enkonzweni ungisize la ufanele ngisizakale khona. Siyabonga baba. Yebo.
bazalwane ngalela langa siphatha amakhandlela awu2 amhlophe, siphatha ubisi. Wonke umuntu oyemanzini ngicela angiphathele ubisi, pint yobisi, ebese ngiphathela amakhandlela amabili amhlophe. Kuya ngami bengizothi uma unganankinga nje, uma unganankinga ufana nami, iphathe impepho, uphathe umentshisi. Kunabantu okumele bangabe saphupha ebusuku masebelele. Uma usukholwa, umuntu othandazayo, umuntu onabantu abadala, awusaphupha ebusuku mawulele. Usunjani? Usuyaboniswa. Njengamanje abaningi benu, we need to shift them from ukuphupha. Umuntu ophuphayo umuntu othi mayelele ebusuku aphupha mayephaphama akhohlwe yonke into. But umuntu othi mayephaphama ayikhumbule yonke into, yonke ayibone the vision. Wena wabona umuntu esemoyeni, umuntu mayiprofeta usuke ayibona lento angathulele, ayibone. Maso uprofessor, so professional, uthi noma umtshela still lento lokho ikhuluma nawe, ithi qhubeka uthi. Kumele bazalane singabi saphupha, but kusekumele siboniswe manje. Uthi noma usekhaya uboniswa ngayo uDlamini lo shuthayo. Uthi mawufika kuyena uyikhumbule yonke lento, umtshele A up to Z. Suyaboniswa. Wonke umuntu, it's either usibukayo seGoli, seCape Town, oPhesheya, seThekwini, all over. We are inviting them, all of them, ngomhla ka-21 ebusuku. Sithi la esukela khona idestination yethu isemahlabathini, but to be confirmed. But for now sithi sonke siyosukela esigodlweni la esiyothi khona mkhulu. Nazi izimo njengamanje, uma sihamba mkhulu endleleni sihlangana nolwandle olubomvu, senza njani kulolu lwandle? Sitshele mkhulu ukuthi yini okumele siyenze. Yilento esiyoyisho empepheni mase sifikile olwandle. La siyakhona siyolwandle, la ugele khona idalwa siyakhona olwandle, sonke siyaya. Uma umNazaretha omhlophe ungakazi ube nawo, ngiyacela for the first time, ungasebenzi hamba ucela iboyfriend yakho. Uma ungasebenzi hamba ucela indoda. Ma unganayo indoda zama ukuyithola. Uyitholele umNazaretha. Uma niqabene yenzani ukolo for just lo mNazaretha. Yanicela bazalwane nonke bengiyojabula. Lithi iBhayibheli ngajabula ngiya endlini kaJehova ngathokoza. Liphinde lithi iBhayibheli vumelani abantwana beze kimi ngoba umbuso wezulu ungowabo. Hey ngiyojabula bazalwane manginibona nifaka iMnazarethweni emhlophe nabantwana nibabambile nithi siyongena nawo. Ulwandle into ehlonishwayo. Ngizonenzela into esimple. Ngifuna noma ngasekho emhlabeni, ngifuna noma uya wedwa. Kunesiko elenziwa olwandle before ungene. Engifuna ukuthi uma ngiyenza lento, ngifuna ungibukisise ufunde, isikhathi sokuthi ufunde. Ulwandle lune password, security code. Ufika uqala uyiqiphisa uthi ti bese luthi welcome, accepted. Luthi ngena. Luthi accepted. Abanye benu niyangena olwandle kodwa nifana nabantu njengamanje. Nifana nabantu abanikwa ifoni. Ngikunika ifoni kamkhulu ngithi thatha, ngithi isebenzise le phone. Ngeke uyisebenzise le phone. Uyogcina ngokuyiphatha. Ugcina ngokuyiphatha ngoba inani security code. Abanye benu nihayo olwandle niyangena kodwa akuthi shu. Kodwa on the day ngizofike ngiqale ngifake le password. Ngilishaye bese lithi accepted. Badedele bangene. Abangene. Thank you Jesus. Thank you Jesus.
hayi bazalwane, abanye benu ninezinto eziningi eniziphethe kodwa inkinga yenu ikuthi nikaze nithola umuntu onisolwandle ebeseyenza lento ebesethi ngenani. Ulwandle ngilithanda bazalwane ngoba bonke abantu bakina sebadlula basolwandle. Owaduka usolwandle. Umkhulu wakho ayixabene nobani usolwandle. That is why mangithi mina siyolwandle anginandaba nokuthi usesikhathini. Ngisho kuthiwa usesikhathini siya kuphi olwandle. Wakhipha isisu siya kuphi olwandle. Siyoyigeza lento. Amen basalami. Siyoyigeza lento. Angifuni umuntu ozothi ngiyasaba. Mawufuna ukubona ukuthi ulwandle lunjani luyahlambulula. Ngicela ukudla utshwala bakho. Uthi nginenkinga ukuphuza. Budle. On that day ngiyakuvumela. Budle. Ngoba nihlala nibudla utshwala nivuka abantu abadala. Phela ngithi lapha siyabuka. Budle utshwala bakho. Ya. Budle. Ngifuna lelo langa ngisho ngafika nento yakho kuthiwa ihamba idlana. Hamba idlana yakho. Oyephathi uthi hayi ngizohamba ngishaya nje. Hayi anginankinga ngishaya. But siyolwandle. Angeke ushaywe asikhona ezayoni bese ukubhisa ngesibhaco nje ukuphalaza utshwala bakho. Ngeke. Kodwa inkinga ukuthi inkinga enkulu ile password engizoyifaka. Uma sengiyifaka ini password ziningi izinto ezizonyakaza la. Kunabanye siyobezwa bekala ikhuluma lamadoda athi siyabonga sasingenile sasifikile. Ngisantshela manje ozelwe ngesisu sowesifazana ohlumbethe abantu abadala. Wena wathi mawuzala wabekwa. Pho manje zibuza ukuthi into zami zisele kuphi. Waye abanye njalo ukuthenga imoto. Easy. Umkhulu mayefuna ukuthenga imoto uthenga nga3. Ngiyaye enyangeni ezidumile sikungenzeki lutho. Ngiye enyangeni engadumile awenzeki lutho. Ngiye kogogo abadala ngithi maybe bona abazoyenza awenzeki lutho. Ngiye kwafana abancane lutho. Ngiye kula amadoda lala namanye amadoda nawasebenzayo lutho. Amen bazana. Hey ngoba kumele sibheke nayo leyo. It's a topic for another day. Sibheke indoda elala nenye indoda. Ithanda iBhayibheli lithi owesifazana angagqoki okwesilisa. Kunjalo nowesilisa angagqoki okwesifazana. Kodwa mphinde ngithande ivesi engilivule namhlanje. 1 Timotheus 6 verse 10. Imali yokwenzisa izinto uyojika uyisole kusasa. Kunabanye abenza izinto la ezamahlazo. Kunabanye abalale namanye amadoda. Kunabanye abalale nabanye abantu besifazana. Just because bafuna ini. Ngicabanga ukuthi bazalane sizobe silontsha ibranch yaseGoli I think month end.
sizobe silontsha ibranch yaseGoli. Bengifisa bazalwane, lithi iBhayibheli ngiyancenga, nikelani imizimba yenu ibe imnikelo emihle, ningalingisi lelizwe, inhliziyo yenu iguquke. Amen bazalwane. Nginitshela kusenesikhathi siyalontsha month end eGoli, eSoweto, umzini wami eSoweto sobe silapha. Noma bazalwane bengingabona abawu4 or 5 abasuka eThekwini, ngiyanicela bazalwane, 4 or 5, that is going to be enough. Izinto uNkulunkulu ayozenza. uNkulunkulu bazalwane ungixoxele, wazi wangixoxela ngevesi engifike ngathi ngiqala lana nganitshela yona. Uthe kumina eGoli, wena awuthunywanga ukuthi ungayohola, uthunywe ukuthi hamba usebenze. But mawuzosebenza hlala phansi bese kuba nabantu abazohola. Ngoba bazalwane kunabantu abalahlekelwe idirection, bafuna ukuhola uNkulunkulu engakabatshela ukuthi ngiyahola. Wathi sebenzane kuqala, wathi kimi uNkulunkulu iba isisebenze esihle kodwa usebenze uhleli phansi. Yeka ngithatha abantu abazohola ngibabeke lapha, wena sebenza. Bazalwane ngiyani-invite the last Saturday of the month sizobe sine 6 to 6 eJohannesburg, ePinville, eSoweto. Sizobe zidilike zonke zami, sizobe sibakhiphe bonke la esothi khona sizolontsha iMMI isizosondela eSoweto. Wonke umuntu bazalwane siyacela eThekwini, uma ningathi manibudgeta ningifake ku-budget, nithi impela sithatha iy'moto zethu siyaya impela nani eJohannesburg, nihlala niza kuthina. Tshela umngani wakho nje eGoli uthi cha ngiyeza mngani wami, ngiza lapho impela eGoli, ngizobe ngiseSoweto. Inkonzo enkulu lapho izobe iphethe abaprofeti, hayi umprofeti oyedwa, abaprofeti bazobe bekhona lapho. Niyofike nibone nithi we are proud of owethu umprofeti, bebekhona behlangene impela, bebezenza imangaliso, nami bangiprofethile kodwa wami hayi usahamba phambili. Amen bazalwane. Kuzobe kunabaprofeti from outside country, nami nginokubavakashela. Ngoba bazalwane into emnandi ngami ukuthi noma ngasuka lana ngiye eGhana, ngisuke la ngiye eNigeria, ngisuke lana ngiya eDubai, ngisuke lana ngiye eBotswana, Malawi, Mozambique, Swaziland, ngithi mangifika lena akwenzeki ngisho nakayi1 ngibuye ngingavakashelanga isonto. Akwenzeki futhi, akwenzeki ngingabuyi ngifike kulelo sonto ngibe utamatisi, ngifika ngiprofeti, ngenze lokhu engakunikwa uNkulunkulu. Sengibatshelile bonke laba prophet bonke, ngaba-invite, they will be there, and when they are there ngibatshela ukuthi the stage is yours. Ngicela nenze into kumele niyenze. Sizobe sinabaprofeti, abaprofeti ngesilungu, abaprofeti ngesitswana, abaprofeti ngesizulu. Nawe lelo langa into engiyifisa, ngifisa ukuthi bake bakuthinte usho ukuthi ya ziyenzeka izinto. So bazalwane, last Saturday ngicela ukuthi nike niyiplane lento nisemanje, but mawubona ngathi kuyaplana kuleyo group yenu niplana kuyona, bakhuluma into ngathi awuyizwa, hamba nje uyoyithengela ithikithi lakho kuse-early, vele uthenge ithikithi lakho lebhasi ulibeke, day come bayeke laba bahlala bedonse ukuthi mina ngiyosupport umkhulu Soweto. Mawunganayo imali yehotel, khulileka umuzi kamkhulu lo ufikela kuwona, kunamakamera amaningi, ufike nje uthi mangithola indawo yokugeza ngiqedile, finish. Kuzwakele bazalwane, ngiyacela bazalwane ukuthi wonke umuntu simcela ukuthi simcele Soweto. Ubaba izinto zakho zikuphi?
bazalwane ikhona into engifisa ukuyenza manje inkinga sengiyasaba sengiyasaba bazalwane ngikhohliwe bengihlala ngithi ngizoxolisa again bazalwane ngiyaxolisa uma ngake ngakuprofeta ungathandi and again angikusho lokhu bazalwane ngizithole sengisenkingeni the other time inkinga engiyithole ngiyona ngiprofethe umuntu kanti bengathandi kodwa ngeke ngiqale ngibuze kuqala ngithi ngingaprofetha and you are allowed ukusho uthi cha ngicela mkhulu siye private ngeke ngikuforce ngiloko ngiqhubeka ngithini abantu bakubuke kambi we respect i-privacy yomuntu kunosuku la bazalene ngaqala la ngathinta umuntu bazalane kanti bengathandi namanje ngiyafisa ukuyenza leyo nto enlalela next week silungiselela ukuya eJerusalem siyobe sidlala amasonto ngizobe ngikhuculula ngizobe ngicleana ngoba ngifuna ihlazo lizoyenza ukuthi bazalane ngithi mangiya nawo ulwandle lukuthatha ngoba angikwazanga ukuthi ngikukhulekele so kungenzeka next week kungenzeka ngikuthathe most of nina ngisho kuthiwa uyangazi sujwayele ukuza la esontweni ngizokuthatha vele as from next week mangakuthathanga next week ngeke usinde on the day because emthandazweni masiye emanzini umthandazo wethu cishe uzongena ebusuku ngabo 10 then sifuna ukuthi ngo1 siyangena olwandle probably ukungena olwandle maybe 1-2 hours masiqeda olwandle ngo3 yaphuma inkonzo so you need to arrange your own transport ezokuthatha iphindisele emuva kuzwakele bazalwane cela uphakamise isandla sakho ungasukumi siphakamise isandla sakho ngiyathandaza manje uma ngithandaza ungathandazi kodwa ukhulume nenhliziyo yakho uthamanga sengwaqambile ngiyiqambelile amanga namhlanje ngiyawalahla inkinga ngempela zikhona amanga waqambile uyozwa ngezandla zakho zizokusinda uma ukhohlise abantu waqambela abantu amanga izandla zakho zizokusinda uma inkinga ziningi izandla zakho ziyokusinda babona amandla egameni laphakade egameni lomusa baba ngiyathandaza namhlanje kuseni izandla Nkosi ziphakeme zirepresenta Nkosi ukusarenda Nkosi abantwana bakho bahlulekile Nkosi endleleni siphambano siyabasinda Nkosi bathi sikhethile ukukholwa kodwa imisebenzi asiyiboni baba ukukholwa kudinga ukubekezela baba ukukholwa kudinga uthando baba sanakho lokho Nkosi lithi iBhayibheli lakho Nkosi ngobude bendlela imphako yabola ibonile Nkosi imphako kwabaningi bethu baqalile Nkosi bajika bakhombana ngeminwe Nkosi isibusiso sakho masesehla Nkosi bayahluleka ukubekezela abantwana bakho Nkosi babe egameni laphakade Jehova sithe isiprofeto sakho Nkosi nawe Jerusalem umncinyane uyokuzalelwa khona indodana eyophatha izizwe baba siyathandaza sikhumbula uMaria Nkosi esekumele Nkosi abelethe uJesu wafika Nkosi ama-labor pains lapho wafuna khona indawo wangayithola Nkosi wangena esibayeni Nkosi siyathandaza kunesibusiso esihle esizayo kumele bavume ngemlomo yabo nangeinhliziyo ukuthi wena uyinkosi nomsindisi baba ngithandazela abahluphekayo baba ngithandazela abagulayo baba ngithandazela abangasebenzi abathi ngiyafisa ukuya kulawo manzi ngiyafisa ukuthi Nkosi mani yokhuluma nolwandle kodwa nami ngitholakale ngiguqile nami ngitholakale ngiphumana nezidalwa zakithi babona amandla siyathandaza next week masithandaza lenkonzo siyababiza abantwana bakho bonke Nkosi
khulekela abantwana bakho abasemajele, khulekela abantwana bakho abaseyibhedlela, ngiyabakhulekisa bonke abaseyindleleni Nkosi, abasemsebenzini ngalesikhathi, abathi bayafisa Nkosi ukufika enkonzweni kodwa abakwazi ukufika. Egameni likaJesu, egameni leNkosi, khulekela izitha Nkosi, namanje Nkosi siyayiqalekisa egameni lomusa, egameni laphakade. Baba iba nabo Nkosi abantwana bakho Nkosi, abanye abasebenzi kodwa bazela abantwana, abazi bayodlani, banemndeni ilambile Nkosi, abazi bayoyinikani, abanye bayaphuza bayafisa ukuyeka kodwa kuyekeki Nkosi, bayafisa ukuyeka Nkosi kodwa kuyekeki Nkosi, abanye baphila ngamanga Nkosi, abanye baphila ngempilo ka-social media Nkosi, baphila impilo yamanga Nkosi, abafuni ukuvela obala, abaqalekisa social media edila impilo zabantu Nkosi. Baba ngiyathandaza namhlanje, andazela isizwe sethu Nkosi, andazela abaholi bethu eSouth Africa Nkosi, andazela amaqembu abusayo Nkosi. Namanje Nkosi sithandazela izwe lethu lase-South Africa, andazela Nkosi bonke abantwana abangekho eSouth Africa bahamba beyosebenza, sithandazela bonke abadlule emhlabeni, bakhumbule Nkosi babe yidalwa ezinhle, okhokho bethu abasibheke, bangasidikili bangasilahleli izandla Nkosi, sona ngokubuka sona ngokubamba. Thandazela Nkosi abantu abadala Nkosi, abegameni lomusa Nkosi, iy'thunya zonke ay'hlangane, ogogo nabomkhulu abahlangane, abegameni lamandla Nkosi, wena umkhulu Nkosi, bayede zulu laphezulu, bayede ngonyama yezulu, bayede ngonyama yaphakade, wena Nkosi ongadlula lutho, bayede Nkosi, bayede Nkosi yamandla, bayede Jehova, bayede Nkosi yaphakade. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yeah, yes, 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 yes. Jehova, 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 Jehova. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. In the name of Jesus, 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 Jesus. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Jesus, my Lord. Nkosi yaphakade, Nkosi yaphakade, Nkosi yaphakade. Jesus.
ukugqibezela ngoba ngangicelile siyonikela abazalwane sinikelela abantwana besikolo abahluphekile sanikele emndenini ewu40 ngegrosa ka1300 umuntu eyedwa saphinde ngakusasa savuka futhi sawunikela imndeni futhi eminye ewu40 singenela door by door abagulayo gogo sangena saze sawuphelele hostel la kaMasha nakho safika sanikela uNkulunkulu azababusisa. Uma bazalwane umoya ukuvumela as from next week lo mnazarethu wakho osiyohamba siyofaka ipassword ngawo ngicela ugqoke mina self ngizobe ngugqokile wami but ungawugqoki ngoba uthi umkhulu yena uzobe ugqokile mina ngizobe ngugqokile wami sizothi thina siyaya kulamanzi siyaya sizothi sicela uinvite noma ubani umtshela ukuthi cha kona izayona ithina if it means kufanele sithole ispeaker esiyi1 negenerator encane siye na ikeyboard yakho olwandle sizokwenza lokho siyowenza into ehlukile engakazi yenzeke uma bazalwane kufanele siqale siye entabeni siyowenza umnikelo entabeni lithi iBhayibheli baba ngiyayibona inkulu ngiyawubona umlilo kodwa iphimvu maybe makufanele sikwenze lokho sokwenza lokho siyasukuma bazalwane sesiyathandaza sesiyavala next week omunye nomunye uinvite umngane wakhe nenkonzo enkulu silingiselela ukemanzi sondela gogo sicela uzosithandazela sesivala mina ngizwile connection gogo before sithandazele ngicela uhlabelele ingoma eyodwa uke wathinta ingoma kaShenge yangikhumbuza ubaba uButhelezi the late one ingoma yakhe le kade eyithanda kodwa noma ungacula noma yiphi eyi1 imala gogo mawuqeda ucula ungathathi isikhathi eside gogo uthi 1 2 1 2 5 minutes mkhulu uthi uqala ucule nje ingoma eyi1 bese uyathandaza sesiyavala simuthande simukhonze Sange thina simuthande simukhonze imihlange simuthande simukhonze yagcwala kulendlu moya igcwele hamba nabantu bakho bezophuma ubanikeze bonke abakudingayo moya igcwele baba wethu nangu umholi wethu Nkosi phambi kwethu gcwalise ngamandla nenkazimulo yakho Nkosi okwathi ngelinye ilanga wayigcwalisa kuMoses entabeni eyokhuleka Nkosi ekhulekela abantwana baka-Israyeli akube njalo baba phakathi kwaleli khaya akube njalo moya igcwele kumholi wethu ohola leli bandla moya igcwele hamba nathi ke Nkosi usigcine ungasikhohlwa ungasilibali moya igcwele izibuye Nkosi yethu Jesu Kristu amen. Siyabonga kakhulu ngicela sishayele uNkulunkulu ezandla kakhulu siyabonga bazalwane